Angisoze ngakwavumela ukwahluleka, angisoze ngakwevumela ukucindezeleka kube ngaphezu kwami, ngoba ngelinye ilanga ngizokuvuka ngiyithathe. Wonke lamanxeba namhlanje angikhulisile, angenza le ndoda engiyiyona namhlanje. Bengizosho ukuthi konke lokho kube kuye kwangehlela kungenze ngakwazi ukuqina, ngoba namhlanje sengikwazi ukumelana nezimo ezingamelelani nabanye, ngoba namhlanje imfundiso engiyiphiwa amathongo, engiyabele yibo abogogo nabomkhulu, iyangikhulisa, iyangidlondlobalisa, ngenza ukuthi ngikwazi ukumelana nezimo zomhlaba. Angisoze ngakuvumela ukwahluleka, noma ngathiwa impumelo yami iyothatha isikhathi eside kangakanani, kodwa ngizoyilinda izifike. Uma umphefumulo usahlanganiswe nenyama, mina ngizolinda, mina ngizoba umabekezela, ngiyofana nethwasa eliyolinda ukuphumelela ukuthi idlozi lize lifike kulona lilibonisa isimo sokukhanya. Mina ngizobekezela, angisoze ngavumela umthakathi abe ngaphezu kwami, angisoze ngavumela ababi bebe ngaphezu kwami, kodwa impumelelo yami izoba khona ngelinye ilanga. Uma umphefumulo usahlanganiswe nenyama, akukho engithi mina ngingakudedela, kodwa kule mpilo ngizovuka ngiyithathe, ngizokwenza okungenzeka ukuba kwenzeke, ngoba kwami ukubekezela ngelinye ilanga kuyongikhulumela, ngoba wami umlomo usuyahluleka, magama semancane seyimvela kancane, ngoba kudala ngakhuluma, akukho esengingakushongo, ngisho edlozini nakhona akukho engingakuphahlanga, ngisho uNkulunkulu awukho umthandazo ongekho, konke sengingakusho. Sukela ngizalwa ngasevele ngilungele ukuthi ngizosamba lesimo. Kusukela ngizalwa ngase ngibonile ukuthi impilo yami angeke ifane neyezinye ingane, ngenxa yogcobo, ngenxa yombizo, ngenxa yesiphiwo esiphakama mihla namalanga okumele singihole, singibonise indlela ekumele singiphendlele, indlela eyavalwa abaloyi nabathakathi, eyavalwa abantu bomndeni abebawudlibhiza, bawubhidliza, bephethe imithi yobumnyama, ngoba namhlanje kunabantu abalela abangalelanga ngokuthula, bavuswa izono zabo ezibashisa imihla namalanga, befuna ukuvala ezethu impilo, bekhohlwa ukuthi bona babezikhohlakali besaphila. Namhlanje bakwazi ukushayela umthetho, kunalokho bathi siphiwe into enhle, kodwa mina ngibona into ephuma emva kwesiqalekiso mangithi ngiyalandela, ngoba le ndlela ibuhlungu, ayikazi yabamnandi. Masiqala sikhuluma iqiniso basehlulela, ngoba bafuna isitshena abantu ukuthi le ndlela injani, kanti iqiniso yilo lelo ukuthi le ndlela ayikazi yabamnandi, ngoba isikhathi esiningi sihlangana nabakhohlisi abanenkohlakalo, bezosikhohlisa, bashabalise lokho kukhona bese kuncane sesesikwakhile, sikwakha phansi kwenyembezi zethu. Kule ndlela kunokushabalala yonke into, kuvele kube mnyama, ungazi ukuthi kumele wenze njani, uhlale udidekile mihla namalanga, unemibuzo eminingi ongasoze wayiphendulwa. Kule ndlela kuhlala kunzima, bekutshena ukuthi kunezinto okungamelanga uzenze, uzibuze mihla namalanga ukuthi kanti wena yakho injabulo uyoyithola nini, ngengani wena umele uphile njengabantu abangasekho emhlabeni ekubeni usaphila ngokwenyama. Ngibuye ngikhumbule ukuthi nabo kodwa baqala lapho, ngoba nalona unginikele isiphiwo naye wayephila lempilo engiyiphilayo, njengoba nami sengiphila lempilo ayiphila lo muntu. Nokuba nenzonto masebesheshe bangehlulela bengakangizwa ukuthi ngifuna ukuyaphi, kweyami inhliziyo akusezona ngisho ibazi, sekwaba imigodi yemihla namalanga engenayimpendulo. Ngizokhalela bani ngoba vele anginabani? Akekho ngizwa, ngoba vele akekho kuzwayo lobuhlungu, mhlawumbe mina ngedwa, ngoba kuba ngathi kuyaqala ngami. Ngeke ngize ngimangale mangiziswa njengesiqalekiso emndenini. Yizwa lamagama abawakhipha phezulu kwenhlamu zamehlo ami, ngibhekile, bengitshena ukuthi ngisiqalekiso ngapha nangapha, ngiyaxoshwa. Ngithi ngiyakumama, ngiyasabela, ngiyaxoshwa. Ngithi ngiyakubaba, ngiyasabela, ngiyaxoshwa. Ngumtshingo ubethe ubani? Ngilahliwe namhlanje, anginabani, anginamndeni, anginalutho, ngiselingedwa endleleni, ngihamba endleleni yosizi. Bonke abazali bayafadalala, baphela ngisho ithemba, bayashabalala. Le mpilo engiyiphilayo ngiyiphila mihla namalanga, lokhu engibhizi bengiphoqelela ukuthi ngibuyele esikoleni. Mangifika esikoleni, iy'ntanga zami zinokungibonisa ukuthi mina ngiphili kangcono, zibuye singikhumbuza ukuthi vele mina nginogcobo. Ngibona ngathi lolu gcobo alisilutho, ngoba vele amagama abangihlaba ngawo abe sowubulala umphefumulo. Ngishawa ngapha nangapha, uma ngashawa emndenini kungani bengangishayi bangaphandle? Ngoba vele nabo sebeqedile ngami. Inhlungu zemihlango emihle ngingazazi ukuthi ngizoyithini. Kwala noma umuntu sekathandaza ethi uyacela, akaliboni ushintsho. Kwala noma umuntu sekathi uyaphahla okanye uhlaba isilwana, akaliboni ushintsho, kuhlala kunjalo. Ngingumntwana omncane, kodwa akukho engingakuzamanga. Zingaki imbuzi engiyichithile, zingaki inkukhu engiyichithile, ngifuna ukulungisa lesimo singalungi. Vele mina ngifana nentandane abazali bami bephila. Kungekho mnandi ukusho lokho, kodwa ngenxa yokubalekela amaqiniso, izono zaqala kubona. Mina ngiyini-ke? Ngeke ngibe yisoni phezu kwalamagama babehlala bewasho phezu kwami. Nanamhlanje anginabani, indlela yosizi engiyohlala ngiyibekezelela imihla namalanga. Sandile Simelane, imbongi yabaduduzi.